Wena usematheni, wena usekushumayeleni, wena usentabeni zikaZulu. Umkhosi kanti bathi abazwanga, zifunda mthuleleni, luyamemeza uSuthu. Ukuhamba kwakho mntwana kaPhindangene kushiye isilonda kuthina. Lezi cathulo ezibanzi obuyigqokile kazi ubani oyophinde angene kuzona. Ehole lesi sizwe sikaZulu ngeqiniso. Ngoba wena bekuthi lapho abantwana bakaZulu bexabana bebanga iqatha ubuthatha uhlukanise phakathi ubanelise bonke ubahlalise phansi ubatshene iqiniso ukuthi yena muphi okumele ehlale esihlalweni sobukhosi. Ukuhamba kwakho-ke mntwana kaPhindangene kushiye esikhulu isilonda kuthina. Lezi cathulo ezibanzi ubuyigqokile kazi ubani ophindangene kuzona. Wena wasungula inkatha ngenhloso yokuthwala isizwe simnyama usikhiphe usizini esibhekene nalo. Ukuhamba kwakho mntwana kaPhindangene kushiye esikhulu isilonda kuthina. Lezi cathulo ezibanzi ubuyigqokile kazi ubani oyophinde angene kuzona. Wena ubufana nezihlangu zesilo lapho siphambuka ubusibuyisa endleleni masidunguze bomnyameni wena ubusikhanyisela. Wena ubukwazi ukusibonisa uma ngabe sibhekene nempi ukuthi kumele sibhekene kanjani naleyo mpi njengomuntu omdala. Kazi-ke thina sesiyokeza kobani uma ngabe le nyathuko sebehamba abantu abaphambili kuyona. Sithi-ke lala ngokuthula Shenge, Sokalisa, Mnyamane kaNqengelele. Umphefumulo wakho ngathi ungayithola indawo ekhaya emazulwini. Inyama yakho ngathi ingakuthola ukuthobeka kulezi nhlungu ubuphila nazo usaphila lapha emhlabeni. Ukuhamba kwakho-ke mntwana kaPhindangene kushiye nesikhulu isilonda kwezethi inhliziyo. Lezi cathulo ezibanzi ubuyigqokile usaphila emhlabeni kazubani oyophinde angene kuzona ehole lesi sizwe sikaZulu ngeqiniso. Ngithi emndenini, ezihlobeni kanye nakubangani naseqenjini leNkatha walisungula ngithi alihlanga lungehlanga ngithi dudu kwiNingizimu Afrika yonke imboni yaseNtwatha. Mkhomba laphuma khona mkhomba lalishona khona Mazuzulu. Ngithi uyala.